ukunizwela kodwa manje ngiyabona ukuthi niyalwa nami uyabo. So njengomuntu wakambuyisa kumele ngenze iqiniso ngikubuyise lokho yabo, noma ngabe yini yokulethiwe uyabo leyo nto leyo. So ngaleyo ndlela yabo khathi ngizophila yabo ngoba manje lo ngila kulento yokuzama ukuzenza ukuthi ngingaphakami. Kwamanje futhi leyo nto ingicishela impilo mina kwamanje kumele ngilongibalana namagama ngingayijabuleli manje into zami ngenxa yokuthi kuzothiwa ngiyachoma. Futhi ngingathuli futhi mangeke ngakhuluma ngazi into zami ngoba ngihlezi ngibhizi ngazo. Manje yabo akho wini entweni kanjalo. So nje ehudulekayo iyahuduleka manje, eqhutshanayo ilapho nje yabo. Isizini nje yothando ke manje uyabona, isizini nje abangithandayo kuningi ngangenigeqo nina ningagcwala. Sekufanele uze kube kanjani ngoba phela manje I'm keeping your dignity intact uyayibona leyo nto leyo. Sisaqhubeka sisaphila yize ngikusakazile kodwa usazoqhubeka uphile ube umuntu uyayibona leyo nto leyo. Manje mawuloku ubuya wazi kahle ukuthi ngihlula amehluli uhlale wina ephindelela ngoba uhluleka kuyamehluli phinde ngikuphinde uyayibona leyo nto leyo. So it's pointless also, not just for business, for mina nje as umuntu ezweni yabo. Sengiphile mina kuma level obuntu nabantu yabo, ingakho imali ingasangu yabo ngaleyo ndlela uyayibona leyo nto leyo. Lento isilapha esintweni ekubeni nje umuntu uyayibona leyo nto leyo. Ngoba ngasho ngathi impilo yami isaba impilo yokuthi nginako konke engakuthenga uyabo ngokwentengo yemali. Iqala lapho uyayibona leyo nto leyo ngoba ngiyongona phakathi nje ngithi iqala lapho iyaqhubeka yabo ukuthi ke nake ake kukhohlwe into yentengo ngabe ngenzani yabo. Njengoba ngenza kanje ngenza lo mculo ngoba ngenza ini leyo nto isothandweni musa kungibamba ukuthi phela sesingawuthenga umculo wakho ngihlangene ngafi ngoba ungeke uzothenga vele mawuthi awufuni ukuthenga uzothenga futhi mawukuthi uyafuna ukuthenga uyayibona leyo nto leyo. So ungangibambi ngaleyo nto, asiphile nje sibe abantu uyabo. Ngoba nami angiyena umuntu uyathatha advantage okanye yathi yabo abe neway manje ngishaya ngeway yabo. Isikele ngibona ngisiphethe kodwa manje anginaxesha lazo uyabona leyo nto leyo. Nami at times yabo where I was in that position ngibambezela amaphupho wami kuloku manje ngitshela ukuthi ngeke ngisupport ngabuya yebo ngisupport uqhubeke ngisupport abasupportayo uyabo. But ke akho grand ibe moja all love uyayazi kunaphakade si on